Hawe mfana wangiphinda, mfana wangirepeata ngokungigila. Hawe repeat of Gilead wangiphinda ngokungigila mfana. Hawe wangiphinda igoda lebhumshaka. Akusalona ngisho igoda lebhumshaka leli mfana, sekuyimbungculu yabashanti. Imbungculu yabashante lena wazwabukisa ngame South Africa. Waze wangenza i-living stock awungahlekwa. Hawe ngahlekwa mfana. Ayibo mhla ka-31 ngahamba nga-update status Facebook. Ngithi nje umfana uyangikhipha, I'm in the things. Ngithi nje I'm inside for the things mfana. Ngoba wena wangipromise ukuthi uzospenda nami unyuyi. Mhla ka-31 ngakulinda mfana. Ngingasaswenkile kanje nawe umuswenko wami engangudlile mfana. Hayibo ngakulinda mfana, ngakufonela, ngakubhaza, ngakucallbacka, ngangena kuFacebook, ngakuphoka, ngakuphinga, ngakuthinta, ngakuthatha. Lutho mfana ucingo ulivalile umfana akatholakali umfana. Hawu ngaze ngayincela iy'thupha, ngangena ku-2016 ngiyisoba hayi ungigilile wahamba wayodla imali noFelicia abanoboya emakhwapheni ongabuluka i-straight back inuku washiya mina wahamba nenuku. Hawe hayi side dish abuse le, i-side dish abuse mfana. Wanganginika ngisho imali-ke nje yokuthenga noma idampu elilodwa, cha wadisappear. Usuzongifonela manje uthi ufuna imali yokugibela ubuyela emsebenzini. Ngakukhuza kodwa ngathi musu uqeda imali ngoba ngoJanuary ingane izodinga imali. Yabona-ke nje bathi ushaya amatseketseke emaklabhini. Shaya-ke futhi manje amatseketseke uhambe uye kumashonisa ngoba phela vele uPhilip. Uzophila le mpilo nje kuyoze kube nini ukuthi uhlanyiswa uDisemba, ngoJanuary uyoyifaka ey'kweletini. Ingqondo incinci mfana, incinci ingqondo. Ayikho nje imali engizokunikeza yona mina, ayikho imali engizokunikeza yona. Hamba mfana uyokufelisha wakho. Hamba uyekufelifeli mfana uhlukane namphathi. Hayi ungigilile shame, hayi ungigilile bandla.